ngaso sonke isikhathi. Iyasiza ke leyo nto ngoba abanye abantu iyabakha bakheke ngempela. Bekhona ke okuba nzima ukwakheka ngoba abantu abafani. Ukuze nje kuthiwa khona umuntu okuthiwa uhlanga, ungazi ukuthi kazi kwakutheni. Kodwa umuntu kuthiwa uyahlanga. Impela abanye abantu ahlanye kodwa ubona ukuthi ukuhlanya kuncane lapho kuye. Kupha nje mase kuvukile. Ngempela ngisho la kwezepolitiki ukhona abantu abama-politicians kodwa inhlanya. It's true. Yafunga. Yafunga. Ake ngenze nje umzekelo wemuntu. Indaba ezithi. Uma umuntu efuna ukuba yi-politician izombangazwa. Abesakha umbangazo wakhe. Right. Ebese kuthi ke ngoba manje kufanele ukuthi kube khona ukuxoxa nokuphikisana ukuthi okwami ku-right wena okwakho ku-wrong njalo njalo. Kunento mina engayi-understand kubantu bepolitiki ukuthi uma engasakhuluma epolitiki sethuka umuntu amsukele ngempela mthuke angiboni ukuthi ipolitiki leyo uyakutshela nje ukuthi usize sinalo labo kukhona abantu abahlanya kancane hayi kakhulu. Muza kuthuka impela ngiyakuthuka imenzeni esikhundleni sokuba atshene izwe ukuthi elami iqembu lizokwenza lokhu kuhle nalokhu ukuze abantu bamvotele. Asuke nje asukele lo oqamile lapho ethi wena sona ukuthi hayibo akahlanye lo muntu. Siyavumelana. Ngiyabonga ke bakwethu. Bengazi mina ukuthi ungathi kuyimina nje. Ufika abantu abangaka bathi uzelwe. Nanku umhlolo. Ngizele singathi impela ngizele namhlanje. Phela bathi ngifuna phela ufuna ukubona ngisho. Bathi basothuka bafika ngindoda. Ngifuna ukubonga bakwethu. Ngibonga ukuthi eyintweni eziningi mina esingeke ngazenza nengazinikela kuzo nengazi lokhu nalokhu. Kube khona ithuba lapho ongafika abantu abakhulu kangaka babaleka kangaka. Ukuthi sizobonga nje ukuthi uZuma uzelwe. Oh mina lo ngingazi ukuthi ngaba yini ngazalwa uncane. Yalusi inkomo ngaba umfana kadipha. Yenza konke ngalusa. Alwa nabanye bafana ngingafuni ukulwa nabo ngibizwa ngenkani. Yebo. Noma ke ngangafuni ukushaya, ngangishaya umuntu ophambi kwami. Ngihamba ngayosebenza. Kukhona ke into okuyona yayinkinga la kimi ngoba impilo kaBhambatha yaphelela la eNkandla. Ngisemncane ke sakhula saxoxelwa inganekwane. Kwakukhona isalukazi la sakaNdlovu
esasithi masiphosa isixoxela impilo kaBhambatha sithi ngaleyo nkathi wayesanda ukuphuma amabele kwilokhuzana itshitshana encane nje kukhona ikhehla nokwangwakandlovu kukhona ikhehla babeyondanga okuthiwa uMasobeshe igama lalo Masobeshe babethanda ukusixoxela lezi ndaba ilento eyangenza ukujula kwami kokuzonda umlungu kungapheli noma ngabe uthatha ukushona sakhe ngoba kwakubulawa abantu yonke lamaqela bakhelwe indawo abavula khona yona noma ixoxa ingane kwani ile eyayihlala yangenza ukuthi ngibe no sifiso esikhulu ukuthi Nkosi yami ngokhula nini nami ngilwe yabona ke uzothola isiphulido uthola isikhundla sethatshi amanzi lento yangenza ukuthi sinomfowethu ngoba sashonela ubaba wethu sibancane ophoqe ukuthi sheshe siyosebenza ubaba engasekho ikole zazingekho ngalokho ukuze sashendulo wesikole sethu lesi ungazi isikhulumo lesingisi la isendulo khuluma sona maye Shaykhanda ngiqede ngithini Sabotage. Baqalile ngesabotage. Baqalile. Sabotage. Baqalile. Thank you. Ngifuna ngikhuluma lokhu ngoba nakhu silapha namhlanje sizothi zelo eqinisweni ilanga lami lokuzalwa ngizelo kuba nje kuba kunjalo ngabe ngiyakhala njoba ngikhuluma kusho ukuthi nokuzela ukuthi yini sahamba sinomfowethu siyojoyina i-ANC sasino 16 alokati Ngoba sifuna lento sifuna labelungu ingizokuthola kahle Family school mulu bathala mabe buzo ukuthi iminyaka yakho mngaka nginafike ngihamba phambili no 16 but sorry ingane I joined ingane u-ANC join also no 8 years 18. 18 10 8 kusho ukuthi nonke ngijoyinani but ujoyina mawusu no 18 saphoxeka kabi phoxeka ngendlela esimanga sabuyela ekhaya ukuthi no njani then ngathula ngathi uyabona mfo lo nyaka ozayo ngoba yesiphela lo nyaka sizobuyela lapho ngoba siyalingana nje nabanye abana 18 basihlula nani asingithi no masifika lapho sofika sithi sina 18 so ngalonkathi sesino 17 saya ngempela safika sathi sejayela join umbutho nyaka mngaka 18 okay para maphepha yayijoyina ngakabi nawo 18 kwakukhona umfowethu wayehlakaniphe kakhulu emdala kunathi zalo baba kwanele wezwe usesijoyinile wathi hey akini lokothe
umfowethu lo engihamba kena ngowayesidodwa nganyana nje kancane yilapho uma umfowethu kade sesithethisa ethi lento ngizoboshwa uma sesihlangana ukusoze nje mfo ilahlile itikiti lami ulahlile ufake ku box ufakele ngikuthethisile maphela ukukhuluma naye indaba yombutho ngifuna ukusho lokhu ngoba mhlawumbe ukuba akwenzekanga lokhu kwalempika Bhambatha eyayixoxwa lakithi angeke ngibe nokujula okungaka ukukhulula umuntu omnyama kwaba indaba eyayixoxwa abantu ababengayixoxi nje bexoxa ukuthi babeboshwe kanjani bahlushwa kanjani babulawa kanjani abantu bakithi abamnyama abaningi lento yangenza ukuthi ngibone ukuthi uma ngingayilwanga lempi kuyobe angazi ukuthi ngenzani umcabango wami ungakajuli kakhulu kwakuse ukuthi nje uma ngilalele indlela kuxoxwa ngayo abelungu ababayenza sengilalela nezinye ke ngabona ukuthi ayikho le umuntu ufanele kuthalwe uma bafa abanye bakithi thina siwekelana ukufa ukujula therefore ukukhulula umuntu omnyama kuyona into ekhona nje yangena egazini yangena impela egazini kangangokuthi lasithuka sini kuzo zonke lezi inhlangano elwela inkululeko nakumana ku-trade union ngangikhona nasemakomanisini ngangikhona akukho la ngekho khona yangisiza ke lonto ngoba yenza ukuthi nepolitiki ungafanele kade ngisho lapho khona umuntu ovele asukela umuntu amthuke kodwa acabanga ukuthi umholi uthuka omnye umholi uma usho njalo amanye amagama unciphisa kulo mzabalazo okuzama ukukhulula umuntu omnyama organizer ngisho ngingathunyiwe ngingenasikhundla semfana ngiku-trade union ngikhumbula ngixakeka ngicabanga ukuthi ngiyazi ipolitiki ngixakwa insizwa ezazisebenza ehotela eThekwini ngithathwa enye insizwa eyayisebenza kwelinye ihotela elalile kude ithi angisize sizo-organize namba abantu manje-ke kuba lapho siyahlangana sixoxe ngicabanga ukuthi ngiyazi ipolitiki ngempela-ke ngafika lapha ngafika insizwa kunembhede eminingi endlaliwe la ngithi awufikile ukuthi abafike baphuma isadu yebo abanye balala ngezisu eqameleni bathi sozwa kahle yathola basibuza ngachaza le nsizwa isasho la ukuthi ucomrade nje isithi ngiphuma naye office angisebenzi office so manje bacabanga ukuthi nginazo zonke ama-answers ngoba ngiphuma e-office angisakwazi ukuphika phakathi kwabantu ngakhuluma ngaqeda kuthe egcineni ngoba ngingoma ukuthi senzani kwashe kwavuka yasithenga insizwa ngawubuza umbuzo mfowethu ngathi ngawubuze yathi le organization yakho ihlangana kanjani nekalithuli lokuthiwa ANC angithi ngibuza lo mbuzo mina angilindele ngicabanga ukuthi awongena-ke manje ngitshena kahle impela sihlangane sinto eyodwa silwimpe eyodwa siyafana nje kwathi kwavuka yahle insizwe engisebenza ngayo kuleyo ishow mfowethu othi i-congress le yabasebenzi ukhona kodwa umlungu kule nto emsebenza kuyo yangibuza le nsizwa
Ngithi nawo sithi lapha siyazilwela thina abantu abamnyama umlungu hayi kodwa ikhona into eyenziwa abantu abamnyama yalunga ukuthi kade awumadoda ngaphinde ngangena ngaphinde ngangena kwesinye isigebe so sengithi ke ngiyabona ngiphume futhi la ike indlela ngoba kunzima uyabona nje lethu ziphatha induku ihlala lapho ngase ngiphethe induku mina ithi nayi no angisho ukuthi bekho abelu ithi awukazuzwe kuthiwa khona utshebe kwakune komanisi lapha elibovu okuyilona elalaziwa la elalisebenza kakhulu nabasebenzi so ngatshena ngaye ke manje ngithi ukhona impela ngibiza nangegama usibani ukhona naye usiyasebenzisana nabo hayi angibengasho njalo benisho ukuthi uyabona nje lo mulungu yedwa baphela abathathu kwabo kodwa yithi sibaningi thina nje emnyama ehlushwayo kodwa akusho ukuthi abelungu bekho kodwa hayi ngiyakuzwa mfuthu abese ngimangele konke ngenziwa abantu umlungu engekho uyabona sathi masiphuma nalensizwa ngathi hey wena ungambizi abantu ungangitshela ukuthi banjani ngoba uthi hey angazi ukuthi uphuma kanjani but ngizama nje ukusho ukuthi imina kuyona into yokudlala ipolitiki nokulela inkululeko akuyona into yokudlala into engathatha isifungo ngayo ukuthi I'm ready to die for it namanje I'm ready to die yeah anginandaba nje noma ngabantu bangathini uma umuntu omnyama engakakhululeki yothi ngiphilelana emhlabeni inkinga enginayo yokuthi thina abantu abamnyama ngokuhamba kwesikhathi ngoba belungu basishonisa ngapha kunzima ukuthi simele iqiniso yabona nje njengamanje ilokhuzana ama-political party akhona maningi mayibabo uma ungababuza abantu one by one uyenzelani ngeke akutshela ngoba okuningi kukhuthazwe abelungu ngoba bafuna ukuthi sande sibe baningi sibe majority siwine abanye bayihlalela nje lapho ukuthi kunzima ke ngoba kunzima into enzima ngifuna ukuthi ke bakwethu ngikusho lokhu nje ngoba ngithi injabulo enginayo inkulu kabi ngomkhonto wesizwe ngenhlanhla nawo asivelanga sathi nje umkhonto wesizwe abaningi mhlaba beqhamuka sisho nje sasisho likhulu ngoba sasisho ukuthi isizwe manje sisukume silwele sile ngalendlela esazilayo umkhonto wesizwe was a military wing ANC kusho ukuthi inkathi ANC ivala umlomo ingasavunyelwa ukukhuluma yathatha isinqumo sokuthi iyosebenza phansi komhlaba ingabona wasala ukuthi sizokwenza njani ke manje njengoba phela asamabhuna sethe akusafuneki umuntu we-ANC inodaba lwayo ke olubalekile nalo oludinga esinye isikhathi kodwa kulapho okwathi ngenkathi sesithwe asishone phansi komhlaba ANC babuza ukuthi kodwa kulothi kube kuphi ngoba phela sikhuluma kahle basivala bathi no mawatholakala ukukhuluma into ye-ANC uyaboshwa
kulapho ke insizwa ezazi kwi-youth league ezindala ikakhulukazi uSulu noMandela yazi ukuthi abanye baye baclaim ngesinye isikhathi particular abathayi amakomani senziwa ilokhuzana no bathi umkhonto wawulethwe amakomani no akunjalo ngelila ngikhothela amasikhathi manje ngikhothi indabeni ufuna nje ukwenza ipoint engifuna ukulenza elibalulekile ukuthi ngilithathelela ngale umthetho wami ke vele engeke intombi edlula phambi kwami ngiyamphela ngoba nomkhuluma iqiniso mangithanda nami ngithi ngithanda ithayithanda uzongitshela ukuthi ngithanda kwenze njani ngiza ngichaza into nafuna ibizwe lento le ngenkathi sekuxoxwa kwaqedwa kwethunya bathi ukuthi asikwazi ukuqhubeka no-ANC kufanele basakhe into entsha umkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe owawuyini ihluke kanjani ku-ANC nakokunye military wing eyayizele uzolwa hayi uzokhuluma. Umkhonto ke lo umkhonto wesizwe owawuzele ukuzothatha indawo yomzabalazo. Bathatha kahle yonke into ukuze kube nento ezizwakalayo. Yothatha lezi impenzima yalwa amabhunu nathi nalapho kuba njalo. So uma sesikhululeka kwaze kuthiwa kayiphele manje umkhonto awuphele umkhonto iphelile impi kanti imba ayiphelanga hayi ayibingasaqala ibingaphelanga nje kodwa ibisaqhubeka thina singaboni ukuthi iyaqhubeka. Yahamba into kufanele yazi ningayesabi futhi akulona iqhina. Ngenkathi sisasebenza silwela inkululeko abelungu babethenga abantu abamnyama babenze impilo basebenzele bona right babekwenza nje lokho. Impimpi ke zayicasha wawungayazi wayebamba ngenkani okanye ngenhlanhla ayicasha njalo nje intahlale nawe lenzo konke kanti uyareport. Uma sesikhululeka ke ngoba kwavuyela ukuthi manje sokuzoxoxwa yonke into ihambe kahle senze izinto eziningi ezazinzima enye yazo sikhathwe abelungu i-ANC nenkatha kwaphela abantu indaba ezithalo umzwe kukhuluma kanjena nje beyikha phezulu. Sasebenza phansi komhlaba siqeda impi sibuyisa isilo ukufanele ukuthi silalele yonke into eshiwo abanye abantu lapha kwakumhlola khona bangazi nje ukuthi kwakuthi makushona ilanga la eThekwini siphume sithi siyolala kanti siya drive ubusuku ngiyale siyohlangana kulama hotel angena amancane nje phezulu. Ekuseni ngivuka ekhaya engathi ngilele la kanti bengalele la eqinisweni kulapho saqala khona ukusebenza nomntana enkosi
kanzima. Ingakho nje ngeke umzwe ebheda ekhuluma into ephuma eceleni. Ukhuluma into ethe ngqo. Kuningi singakusho okungahamba isikhathi eside singakuqedanga. Nali-ke iphuzu engiza kulo elokuthi impimpi fanele kwazi lokho. Ngayitshela uManthanda ukuthi ngisho njalo. Zabuyiswa belungu bazozifaka ukuthi zihole iANC. Bonke abanye abantu aba-right baphuma eceleni. Uma ubona ngoThambo bashona phansi, oChristian bashona phansi, bayoxoxa nje kulethwa nje abantu aba-weak, abantu aba-wrong. Yibo-ke laba abenze ukuthi sibone ukuthi awulahamba lafela ngithini kakhulu. Kanti uma kuthiwa kuzoxoxwa kwenziwe yonke into, sasilindele ukuthi ngemva kokuba kube khona itheme yodwa ezosusa le nto kwakuthiwa i-Government of National Unity, not lo ekhona. This is no government national unity. Ingathi bizwa kangcono imnandi moyibiza ngamazwi lamathathu. Nithini? Gijima. Awuthi deni ukungcono kabi nokuthi government of national. Gijima nangu sathana. Because ayisho lutho deni. Gijima nangu sathana. Now, kwakubalekile ukuthi uma sebethatha iANC ngoba kuyimpimpi eseyiholi iANC, sase zishintsha zikhiphe endleleni zishonise ehlathini. Ilento ke yenza ukuthi ubone ukuthi ayikho into ozoyenza. Uma uthi uyaphuza abaphuzeki, kulapho-ke engabona khona ngiyimina nje isuka lapha ekuhluphekeni umphefumulo ngenqambi kaBhambatha ukuthi ngathi sisahluphekile la. Nabona ukuthi ayikho enye into, kodwa ngikwazi futhi ukusuke ngithi ngizokwakha enye iphathi nje. Onke lamaphathi ehlala ebizwa ukuthi democratic something into engekho. Ngoba nedemocracy le iyanizwa nje lithanda kabi. Igama ukuthi democracy. Democracy isho ukuthini ubani owazi? Isimo isho ngesizulu. Intando yeningi. Intando yeningi. Intando yeningi. Angithi intando yeningi kufanele ukuthi yenze konke okwenziwa eSouth Africa. Yeah. Ezwe yithi. Yeah. Kodwa mina ngifuna ukutshela amanaziki niyenza kanye makuthiwa ukhetho. Intando yeningi lapho engakhona ngokuningi. Ngemva kwalokho abantu abalapha eParliament kwawu-40 something mangena mangena. Abehlangene ba-400. 400. Mabehlangene. Akulutho nalokho. I-400 yino nale. Kusitimini yonke sibhelizo. Yebo, yebo. Ibona abenza imithetho. Ibona abenza imithetho. Singekho thina the whole year until siyovota nje kuphela voteri party bese siyekela kule 40 something nina nifuna ukuyikhuphula le 40 something. In other words, ayikho intando yeningi, ayikho intando yalabo baseParliament abathunywe yithi kuthiwa bathunywe yithi. Kodwa idemocracy ayisho ukuthi abantu abathunyiwe kabaye kubona bayokwenza izinto bayithi yithi sonke. Ayikho leyo inkinga ke le yokuthi sihleli ebunzimeni. Uyabona nje since saqala ukubela inkululeko bambala uma bekhona bakhuluma nge-freedom chat. Ithina-ke manje sesikhuluma phela ukuthi sifuna isiphathiswa. Yangilimaza-ke le nto kakhulu ngoba ngangicabanga noma sithi manje so negotiator
mase siqeda ukunegotiate, right? Sesizongena ANC ke manje. Shayilo kulana lela bandi lethu leli sinakho. Akubange kusenzeka. Instead abantu basebedlela imali nje. Izinto futhi bengasafihli. Benamabhizinisi asabekayo wathatha bo wehlupheka namhlanje. So kwasho ukuthi ke siyahlukana nabo. Engeke indlela kodwa sasingeke sakhe into entshe ebizwa ngo either democracy or whatever. Ingakho kwafuna ukuthi sakhe umbutho wabantu inkonzo yesizwe. Lo esizowazi sisonke ukuthi usuthini. Lo obungaqala ukulizimba usazozilwa namanje. Sizoyilwa ngomlomo. If ifika egcineni la kuthiwa kulwa khona soyilwa ngezandla. Asizudlala. Yebo. Ngoba sikwazi ukuthi izwe lethu siphathwe abantu bokufika. Yebo. Thina sibe njengayihlupheki lapho. Yebo. Lento engafuneki. Yebo. Ileli phuzu ke bengiza kulo ngoba bengifuna ukuthinta izintwana ezimbalwa nje. Enkathi umbutho wethu uvela kunezinto eziningi esazisho ukuthi sizozenza. Ukuqala nje okusemqoka ukuthi izwe lethu laliphethwa amakhosi, izwe lamakhosi. Abelungu bephuca amakhosi ukubuswa kwezwe.